So would I. Good. We'll start the formal vetting process as soon as you clear that. We'll make a public statement. I'm excited for both of us. Thank you, sir. No, thank you. Time can never cool this whispers of a boyfriend. Morning. Ayikuthi kanjani urini ufana nani? Sanibani bantwana basekhaya. Hey man, happy Pride Month, girls. Yazini. Uyazi yini? Happy Pride easy. Apla mahlaya. And you're sure it was him? Yeah, it was him. From one side. At 130 yards out to where that fish is going. Happy Pride easy. Apana nami ngiphephule ngifana ngiphephule. What about Lozano? Track the helicopter? Tail number was blacked out. And there's no FAA air traffic control there. Ngiphephule nje. Did we secure the munitions at least? The task force was on the ground 2 hours after Hannah called in. They secured the silo, but no one was coming. Indoda. Sawungena mara. So Lozano's alive. And who did the FBI take down after the attempt on the president? Khambeni. Ubuthi. Yeah, dog. Shabu kunjani? Man akube phephu man yazini. Mnandi. Kuba matawu. Yes. Someliti. Mele ube phephu Pride Month mntana. People. No, people out here. Nami ngiphephule mfana ngibona. I can say nice. Phephu. Can say I love it. Mele ube phephu Pride Month mfethu uyabona nawe. Ubani manje bese basonganyeza? Hey Dan, what's going on? Ke Pride Month. Pride Month ya government. G20. Pride Month. Pride Month mntana i-government khohle. G20. Yeah. G20. Yeah. Kanti lo ngitsho lona bafethu na phela kithi Sibale wena lento le GBV say Pride Month. Leader. Man siyafana izinto lezi man. Thank you, Ava. Something here because as far as I can tell, Wena ku Pride Month out here. Abinafana ku Pride Month kangizona nje. Nathi yes out here. Ziyafana kule flag le Pride Month angithi khona phephuda. Ngithi ngase bakufostile ukuthi uyenza out here mkhambani. Lento le. Ikuba phephuda akekho umuntu ongifostile mntana ngifosta ubani ngiyafosta mina. Suthi uba ungazuthi mina Phone yami lo. Yabantu ngifuna yami. Akunamuntu ozongitshela ngefoni yami. Le phone yami kawude. bese wetang wakwinya. Oral kunyaka zamulo vya skula. Hayo re khatshitso re. O tsala eng wa bona. Ko tlolla mlomo. O stretch amlo. Stretch amlo something. Esibale noma uvasa thali. MP. Buyenza. Hey kuningi. The time meeting phone it. Hey, me MP. Buyenzani?
Lesiphumile kana. Hawu. Usayodansa. Jive kopolo. Manje Sunday ayena kawo. Sunday ngile mokasi. Ngona. Skamputa. Itlakini. Lapha. Yini manje itlakini? Kimali sirima mira kiza. Utla buka ing. Uitala nkabelo. Utla Kenya. Unna. Angazamula ukenya nthu unna. Ke. Uyatla ulise dubani konje. Lise. Indawo abantu awusabazi noma people bonke awusazi ukuthi ubani. Akazini. Abantu baphula. Indoda everybody. Hayi manje mfethu yasinto kanje zenzeka. Hayi manje ngisho. Ngikazini. Wentile. Hallo Rilu. Sangisabulisa Rilu guys. Relo. Come shabu Jama. Ya mfethu man Knox obvious ayikuthi kanjani. Uyabuye phone. Lenyo khona kamfusha iChiscope yezu December. Moye Saturday. Yafika nyanga ndawo. How manje ufike kanjani kasi? Benyudlanga. Yena akukika. Kumanyara. Lena kumanyara. Ya zangilanda uthi zame uthola lenye inkathi late. Lesiblumira kumanyana. Comment. Yes, sir. Please. Thank you. I just wanted to assure you that the Umuntu akathanda igama lakhe. Ngiyambeka mina umuntu akathanda igama lakhe. Ngengase naye. was last year. Imanga batla ukena chef. Former chair of the Armed Services Committee. I heard he was a good man. He was my mentor. Inda He believed the aid Indaba rami. necessary to protect American personnel. ariambi batho Thini? ndera riambi batho vona Hayi ndoda sibuzwa wena awenza lezi. Ndovuwa. okumnandi mangikhuluma isiZulu waye Yeah. and bengifa mfana Saturday makwazi yes Ngani? Ubulawa yini? ngifa ngaphakathi hayi le flu lezinye izinto cabanga ngibamba iflu weekend yonke Monday masifika hawo Wangafaka. umuntu sekaba right So wafanga. Wapura. Ivali ntona ifuna esaspan. only God knows hey Awu namanje la nothatha sihlanganisile ba network ya 500. more yakho Kambe manje sekaba restricted before hayi oyekile namhlanje hayi amtshelile ukuthi akasazoyilanda Wena wangayivayisa uthiyama. ngithemba ngabe uyayifuna userious akasazoyilanda Yo wena Ovele sowubhakile. la sibani. hayi akazoyilanda hayi Avele yenza So restricted. Wena sibani. chief. Awuveza ubuso la yabona manje. Uhlayisa bomatso balla yi. Yo bathi busy. uvizini Yebo kumele uvele kanjalo. Okwatilana wasiqinisela ubuso. Chief. Bathi significant. kumele ngivele Kumele uvele. Vele sibali. Uveze isibili.
Usalanda isigqoko. Uyamazi uthanda ukuchama uchief. Man, bafethu. Kanti le live yakho vandag njani? Ngithanda ukuchama yana. Yabona nonke ngigcoka igcoko bese mina ngifuna ukuthi kube yimi ebhanana. Uniyenza njani? Wafuna ukufana. Injani manje? Wafuna ukufana nathi. Asiyeke asi. Ngeke awuthi yabo. Siyamshiyeka. Yeka. Ngeke. Wadwazi ukushiyeka 2 seconds. Ubonile vandag ngikushanga le special le 30 rand se Big Mac. Kugcwele kanjani eMcD? Hayi. Kupha mina ngirelaxile ngayibhaleti. Abheka ngibantu ubhekazi 3. Uyangazi 3 bheka. Ora usilandile. Na usilandile. Ajalo nje. Fast. Yeah. Bese siyabona bathi hey namabheka wakabaka. Ayivini. Whatever it was. You get 30 rand. Mani birthday yangithi. Bithi kabantu ka-chief. Imnandi mara yona 30 rand. Uvithi Big Mac i-McFeast imnandi ka. Bayenze ngenyama yedoki leya namhlanje. Sekuyi-McFeast manje nge-30 rand. Awani. Ukuyivandag iphela. Khona sikhuluma kanje udambiwe ngenxa yokuthi akathika ngibheka. Ya. Bakhona. I-30 rand yona. Yeah, pheli. Yo. Amantombazana ayiphendule. Ukuthi abathandi yena kuthanda imali yakhe. Amantombazana ayiphendule i-event lento yamabheka e-30 rand. Ilanga labo lokuthengelwa amabheka. And ozoyifaka ku-dump sesiyazi ukuthi hayi uyithenge nge-30 rand. Asifuni ukubona boNovember dump kune-McD. Thola yamazi kids akhona wafaka esikhafthinini nasefrijini. Kuphi ngoshaya ngamavalo. Kanti bongathi bebangavumi ukuthi uthenge nge-A1 pe-custom. Angicabanga kuzikheshi. Iwana ngithi pe custom. Ya. Mamela ke. Ayithi thina siyi-3 la. Angenzini. Nakawukhohlwa ka. Angithi ibhange i-app. Ngithola. Ngisha nge-McD app. Ma-already usakisi bashaya ngama-McD app. Ngithola. Mina ngithathe lezinto leza ama-app wabo. Amakhodi. Ngaredeema ya. Oyi-3. Ngiceda kuredeema oyi-3. Mantiza nakangayifuni yena vele ibheka. Amnandi. Ma-already ngithathe yakhe ngikapazele ngusakithi ayibhaye yena straight nge-59 rand. Bekune-special nje se-59 rand. Breakfast meal. Mayena ubhaye 59 rand mina ngathatha ngama-30 rand wonke 50. Ndewo. Sungumntwana. Boss. Fast. Umuntu ke. Mina ke ngilala ngadlanga ke. Uyaziyenza wena. Hayi vele ngiyaziyenza Thami. Fry rice mfuthu uzobona wenzeni. Uyaziyenza lo muntu ufuna ukuthi aspisi. Wathi askise emntwini ozinentshayo. Angeke. Indoda ngithi uyangibona mina ntwana wami like mina ngulowo muntu uyangibona mami ngisakulimaza yona yo kamkhulu. Yo, kamkhulu vele. Uyadlala. Kwayo uthi yabona ngayekela bani. Yep. Ngithi phezu kwayo ngayekela bani. Impela mina. Esikwayo chef. Ubabonile khona kade balwa nokulwa la eMcD. Awuyidlile uma kwazi le lamabheka la. Khona kade balwa eMcD. Angithi uyabazi banomhobho. Ekabo Daki. Awapheli umoya. Iline. Asiningi.
chef yasola ukuthi uyikeleni. Ibheka. Mm. Uyikhulume kabi. Manje ngiyazi mina ngikhuluma ukudla kabi intwana yami yatempela mina. Uthi yini ibheka bayifake ini bayenze ngenyama yedonki nani ngisuthi manje. Akala kanti Ngisuthi. Simthayibisha idessert no. Ngiyavala. uyobhayikota nokamkundileni yamazi uchief. Tara bingidlenye fandaga ntwana ne. Angitshela isitori sakhona. Hayi, ngiyazisola. Ngeke bhayikota thiphe mfana wawungakayidli. And lo muntu ukuyenzela ikota athi ilome lapha phambi kwami. Ngathi hayi ngizoyidla mangifika endlini. Hayi kodwa yawo uthi yami. Uyababa ntwana yami. Angithi yazazi Ukutshelile mama last number. Mamele ukuthi kwenzakaleni. Mangisengiceda ukuwa kanje, angithi bengigayitshintshe vele. Ngavela ngathi awuthi yami. Vele ubambe nale change yakho vele ungigaye into eqinile same time. Yayizwa le. Hayi nyasho nami ngiyabonelelwa lapha bheka. Kodwa yakhona ayinhle mahala sema. Isithumbini. manje mangagawuli ice cream yomforoko into ebhedayo. Ngazi into khona ntwana nami ngicabanga ukuyishawona no. Ini? Ngiphume entweni. Ice cream ngizidlela yona. Mina ntwana ngishaya isikhafu sonke. Ngoba mina lo muntu lo manje engihlala naye fandaga kabuyanga. Ngiyavala ma. Inrufu mntana. Yiphi into yomntana yami le? Trachatel. Hayi le Cookies and cream. Hayi le maqala vanilla straight. Hayi mina ngiyabona dangincane cookies and cream ntwana yami. Yabona le. Ntwana yami khona ngizotempela kusasa. Yazi kancane. Bayibhayisa la roots. Chief. Roots mina. Oh. Yo. Epoy ngaba ngihlala eshawela ne. Mara roots mina. Manje fena lamavoroso lawa khona. Wena. Awuthi ngikhombe ngate. Roots. Roots bawuthengisa uminto so. Bayobhayisa. Uthema. Bayobhayisa. Oso. Mani bayobhayisa. Badishele Angisakhulumi nge-ice cream. Yabona ice cream iphi? Bukuyi 150 sokuyi 20 rand means. Wow. Hey wena, save 20 rand. Wena sani kanti ufunda kwenzakalani kanti? Ngiphuma zithu so. Thiyama. Uyayicava le magwazo ntwana? Hayi leyo ngathi ziyakhipha yini? Fantastic 4. Fantastical baba. Nawo nkamakhala nani. Thipha uthiyama. Leyo yabo. Ungayenzi. Yes, nonhlanhla ukuceda ibhakede ya ice cream ayi-1. Somasimbeni. Yabona. Ubona ukuthi uyangihlolela manje. Yeah. Somasimbeni. Nonhlanhla uzume nge-first project. Umtshelile ukuthi azazi. Nginamanoodles aba futhi kakuyini. Engibhaya amanye ntwana amanoodles eChina. Afakazela waseChina ne? Yo. Yazi malini i5? Malini? 19. 120 kayi. 190 la ngobhaya Wena laba phuma namafutha khona. Awaphumi namafutha aphuma nesoy sauce awuthiyama.
Sauce, the powder. Amafutha. asamafutha wawenza kanje Aphuma kanjani? Amafutha lawa noma wathini. Angamanzi. Ifutha mfethu. isosi idla lawo wakho amakhelo Usho ama-Kellogg's. fakazela Phela ngiyathiwa ukufrya mfethu ayingilo. Utsofani? Ukufrya. Yafaka isimelo samaqanda no ngalesikhathi lesi. Safakazela samkhulu. kuwumfana Ngikhona ukusimela uthiyami, ngikhona. chief yabona lento yini kudla amacande ostrich Amaqanda ostrich, uyazi ukuthi wena amaqanda anuka kanjani? Yes sis. Amaqanda ufuna ukuthi ngize ngiphuphe amaqanda ngale ikamera lami likude nesekitchen marayi. Amaqanda ngiyawezwa. Hayi. Udla amaqanda ostrich. yanuka kabi Right. Yenzi. Amaqanda ngalesikhathi. Kunani? Balifayile manje udla amanodlozi cha uzosutha. yaba yobhodla kayithusa akalambile Ngibhodli ngingayithiwa ntwana ngivele ngibe right. Manje ka udla amanodlozi ngamasonja. cabanga Ufaka ne-6 gun wena sibani. cabanga Ane-spice udla amanodlozi. uyabazi labantu banjani akithi Ufake nebheni ntwana yami. Ngipake nani? Bheni. Hayi. Asana yikho. ufaka ne-beetroot Ne-beetroot. Uzodla ufaka ne-beetroot ntwana And eqaleni bengifaka ama-gekins ntwana amagaza. Ntshele. Bengifaka ama-gekins mina anganalanga. Mangale umuntu adle amanodlozi nespinashi. ndoda awubazi badila kabi laba Bathi usha umroho. Hayi niyasho ufake ngizonibhekisa isini. Angumroho. Avoid this so. manje amasonja uzowafaka apha Amasonja mina. wafaka samagathi amalukosi Angidla amasonja uthiyami. awusawadli Ngamanga. Angidla amasonja nje nabo abantu. Akazi wadla. Mina sonja. Awusawadli. Hoy. Singasangazi. Angiyazi Wayekelile. taste ntwana. wayekelile Ndoda angaze ngwadle. Hey. Nazi izinto engizidlayo. Uyabo? ayadleka amasonja ngalezi Ya lezi ungangibuza ukuthi okay stop. Yes. Uzotshela ngamasonja ungidla amasonja. Ngiphendule kayingakho ndoda. mfana ngeke uhlale eshawela uthi yawo uhlale eshawela Awusibali. yabona uphika Makaza mntwana amasonja ngiyephuza lento. Yini? Yini? iphuza umringa le ntwana Ayazi mochile. Ayicala. Bafethu anizazi izinto bafethu. yini Mojito. Awuyazi? mojito hayi mojito eyi wena uzosala sokushiya ukushiya mojito yowo Empethu. uzosala For sec. For sec. uyisho nange-chest uyazi mojito Mojito. Hawu kanti ngenze ufuna ngikhiphe nangeslang. Ngizingeli lezo. Angithi nawe uyasho ukuthi ngiseshawela. ngathi awudla ama-ice cream isilungu sakho Beleshele Ngathi lesibisi. angidla ama-ice cream.
Ingalilungisa se-rules. Hhayi siyenza kanjani? Angithi sishawela. Ngicabanga le u-chief ka wenza ukuthi level ibe restricted ka. Ngani ka? Mameli. Kanti kumele ngize ngivele. Makwaza kanti le live uma uyenza wena uyenze kanjani kanti? So usigqokile isigqoko doda awangaveli. Eka ima ngizokufaka futhi. Khonto futhi ubona. I-restriction endile. Abantu Ngiyo-restriction ibhalile. beyithi akavelanga watwati. Angiyehlisi. Mabala. Significant body exposure. Body yakhe ithusa abantu, ithusa i-community. Indoda ithi ngi-ende ngicale futhi. Hayi. Hayi ntwana ayi-ende ka. We failed our ancestors by allowing America to become a broken system of oppression. It is our job to take back America from the corrupt leaders who seek to take our land and money. Revival. Everything he's saying. Vivizo. Morning. Happy Pride Month, man. Happy Valentine's Day. Bantwana basekhaya. Nangibona ngephephulo. Go home. It's late. Happy Valentine's Day, girls. 24/7. And I'm betting he's very well aware of that. It's fine. Maybe it'll slow him down. If you're right, if he's the guy behind this, it's going to be just like because knowing and proving are two very different things. And Lloyd is 10 times more dangerous. He is protected in every way, physically, financially, legally. No one's above the law. Yes, I get that, but it's going to be very difficult to catch him with dirty hands. We're going to have to work our way through this whole organization. Sanibona abantwana basekhaya. Hayi fiyele. Kunjani? They vanished. They're everywhere and nowhere. They're the waitress at the restaurant down the road. They're your accountant. Yeah. Without worry. Le ntwana le chief. Yeah. No rush to get back to the Fleabag Hotel. Mangicala ngimfaka ka. Mangicala ngimfaka uyarestrict. Angazi uveze indawo. Zikhala sabasitshela ngama-restriction awuthi kumele afake imask. TikTok ilile TikTok. Ngibafaka uchief inyongo. Faka uchief inyongo. Ngikwadisa uchief. Usaba baba. Mshaba. Akaka uGunman amanamba wami mfethu uGunman basibeka la emzini azongifuna la. Ngatakhulu. Manje vele ifika isikamba la uGunman. Ngithi bayamsho bayibuzile ukuthi ubani igama layo la time uGunman. Isho kanjani moyile isho kanjani. Athi bekathukile. Bayabona. Yeah, bayabona ikhizo kuleta bomashonisa. Yeah, kamba. Hayi mnandi shaba. Mnandi. Ayikhezi uqalimela kana phone, mfana ufona yakhe imushekile. Mara izolunga this week. Mara mongamtexta kuma Instagram. Basibeka la emzini ngizolo. Azongivuna. Ngikavani. Ngizomtshela mo. Ya, ngitshele ka. Ngashuka. Ya, ngiyava ngishiwo.
Ya ngakhuleka ngizomtshela. Ya umame ngumcingala xa usukhuluma. Afeli. Vito la mo shapa nkware. Awanywa. Wanyo. Awuyibonanga Thixo. Isikolo. Ushano ubani uJayden Lani ngobani ngiyabona. Ngiyakwakhe ukutholakele. Ngithi ushaya kuzoba da VIP obvious. Uyamazi. Home ground. Kwake impintshi yayo. Obvious. Bazongayo. Shaba rengi. Ipatini. Ngixosha nonke epatini. Yeah. Gcwala kayima. Asisha kulesa space baba. Le opposite yaku. Ya abona le space leso ya lapho. Ngane on. Manje bangathini Danko. ikamera kuzoyenzakalani nathi yami? Next. Kuzoba Wafuna mnyama. ukwenza kanjani? Yeah. Wafuna ukwenza kanjani? Ngibonile ne phase 1. Ngifuna ukuhlafuna manje. So yini uhlafuna kanjani? Wawungafuna abantu bakubona uhlafuna. Ha, ngifuna ukubona kuhlafuna, ngifuna ukubakhona. Uyanambitha. Ilezi. Yamunga. Ilezi. Ye, shabuthi ke, ciao ba. Wahlafuna. Avele uyanambitha. Ngapho kuzongena uJamani loku ibhizi hlafuna kanjani? Endoda. Banda. Laba bantu akuhlolele. Yo edubuya ngena. Shit. Ongefuna ukuba amasonja kana efuna isibona yabo chief ngaba. Ayizemazi. Hello Wandle. Uvela ngena. Uma ngwandle. Asibali yathanda ukufika. Ayithi labo ngeke mana evini Saturday. Ishdaw. Nakhona obvious ngithi uyazivela mina into zomfundo kanjani. Ungene 2 minutes. Angena. Ispeleto. Ispeleto. Umithi. Ungathana 3 months ahlile or 3 years ahlile la ekhabetheni chief. Ekuhlezi una something, othi yami. Yafela skis. Uphila kana Sengidlalawo manje, uyakhala futhi. Uqedile waya. Udla kathi ndoda. Mntwana yami ngicabanga ukushaya 3 yabo. Suluqedile dia. Leliya isemakhruwe. Yakhiza le nto idla kanjalo vele. Hayi 3 ncane sha 5. Ngicabanga 5 mntwana. awushayipali. Shawa. Ayikho incane ithi phela lo muntu ufaka amasonja ufaka into ibhaka la. Yo. Ayibhoma. Nah. Leka uyawaphika amasonto akazi wayo. Endoda. Yazi ukuthi i-microwave isalinuka lezi zinto manje. Ya uvela sinamasonja. Plus uyazi ujwayele ukwadla nomhlanzi. Nde badla Nangazi mfaka umntana abantu kulokhu. uchief udla 3 uroda udla 4. Hayi. Ya, le. Banokuthiwa amasonja date. Bana, nabo bana. Khona. Umbonile ufaka le 6 gun. Yo ndoda. Uyazi udaka umntwana usho uthola umntwana usedining room mawuyezwa yo le ya inventa ngara nuki steak ba yo steak kanti mama ngusopho mama Ya bado uzos. Akadla chief.
Hey, ngaba Ngitshele dale ngisencenga la. akulobo ufuna khiza sasiyoba ntwana wami nesiteji nge-29 sobala. ngishaya jungle movement Khuleka. Iphethe. lapho nami pe kadi sibo makaka sibo makaka Zomusha nosingishiye izinto. anyazi uzo-unleasha hlezi u-unleashile Ngihlale ngangishilo yazi. Nakusasa nje ngile ne-expect. kumele nami ungifake ngamdanso umfana naye phela ngiqinile mina ungifake ngamdanso ube ngisuka vele yabona Faka Mele mkhulu. ufake ushaka. Abele ngimfaka ushaba rings. Mele ufake ushaka. Shuri kusasa nje ngiyaphosta fast. Bele ngiphothule enye into enzima ngipheke vandag. ya That's everything. Yeah. Suyakhala man. upugika Kika kana phone yakhe ibhasti ipetri. Hey, yeah, ne. yabona la mafonini wajavele ebox Angithi Besilapho uyi-charge- beSunday wawungashoko we. uyi-charger ngebhomb. ngijavele amafoni ebox abayanipha Ayihluphi. Angizobuya lapho futhi. Uyifake ibhomb le phone lachuma ipetri sharp. Qocela awuthiyama. And yathi ithi ifuna ukuza la ezoshayela u-sticks round. Uyangizwa shaba? Ubani Sticks sticks move. yento alidla lidisi. U-sticks rubang. Man. Encane ukubhema izolo. ya sticks Yeah. yena mehla red njalo Angabonanga ngoba bekusebumnyameni. hlezi na amehlo abomvu Angibonanga, angithi nasifike sekulate vele. Kahle kahle sifike kumnyama vele. Okay, uhlala funa ukwenza abangani abasha. Ukika. Uyamazi. Obviously leya ijabulisa uGiga. Yabo masifika lapha uGiga bese breakile. Kanti Ubhorwa yini? uzogcina siyeke iscrew. Wathi uthamba. Ngeke sibuye. Ngathi hayi na flop. Ubani case. Ngazi. Akayazi nokuyazi. Uyambona uSipho njengo-star player naye. Man. Hayi XP player kawo. Cherry man. 3. Ay. Two push. Ithatha ukukhuluma. Yazini. Angimazi lo. Uyidubha boy. Uyazi ke khona umuntu ngibiza ngokabza. Hayi ndoda. Hayi Kia ungathi ungamangali sisi. Angazi nami ukhuluma ngane ngimangele njengawe. Ayishaya igubha la. Ashaya kupa Shayibomb. ashaya bhani. Ngikhozi Florian Fritz what. Amacala ukhuluma ngayo. Talking about how are you talking about? Your abortions now. I don't know what you're talking about. Ilele vandag manyana. Uyabazi. Izofika bangumsindo mangangena. kumanya Basi umfostile baba. Iya kumnandi leso Basahlanganisa lesi sayo. abasho kanjalo akunaflop ngoba basho kanjalo. Basi umfo. Hayi hlaniswa lesi sayo.
Ubani lesisayo? Isama is. Siphi leso? Usikhulumile mos lapha yashaba kanti bongazwanga wena. nini maka umamela ekhiza futhi bengithi ngokutshela into amanyala ne iposting out ifanda WhatsApp ngiyayibuza le ncosi manje wena kwenzakalani because nami ngiyamazi umuntu afana Uyayikena kanti? athi hayi angifuni naye bathu Akusile umuntu kamanyanda akusile umuntu uhlala phi? Ulobe bathi spam donor man. Yo, ngivela ngacabanga kuwe. Spam zozo. Yeah. ubani shaba madoda babiza Uthola. Efana legama leli ulwele mfana. Uthola nalo mntwana. Ulwele legama sisari. Awe void. Likhipha umntu kahle kahle. Umntu yena uyoze ngale gama leli nami bengalazi. Madoda nikhuluma ngani? Yo, awuhlekile. Ethipha uthi yami. Uthi ubani igama lale ncosi le? inina nithi ubani Confirm ecala ukuthi yiyo na. wona ukhuluma ngobani Ngathi sikhuluma nge-1. Khona lesi sithandayo, lesi esithanda ukusibeka la ilokithi. nami ngikhuluma ngaloyo mntana impinsha yabo ngifunda naye And uyasazi ne? ngisazi kanjani ngisazi kanjani Mina futhi content yaziyo ngale ncusi wena ngathi uyawuhlamanya. Wena. Yabona Sunday. Sunday bozo uzwisile uthi yami. Sithe besiplomeda kuyo imanyala ne. Yathi ngithi ashift vele ngoba vele besihlanya ukubheka idisk yabo. Saya ngada emakasana kashaba. Yo we. Isafika ikhomba umdulo yamntana umuntu uyahlanya kokugcina. Athi yo ntwana yami ungayethi lento le. Ungayethi. No. ngiyamcaba mina mntana yamazi ne? hayi injayo Ngiyabona ukuthi wena. ngifuna ngicabanga kuphi ukwazi kanti Yabona Sunday ngizwisile tola bakwaza yo. Menzani ngalo. Sunday ngizwisile benga expectanga mfana Thiphe lento engizwile Sunday. Ukeka keep ugirl intwana in front of phambi kwabantu. Labo babonisayo. Abanye babo bayakujaja. Okay, singithi. Yeah, abanye babo bayakujaja. bamthatha basini Obvious, angithi bayamcavela okay. Manje niyasho ukuthi hayi man, ngumchangile lo muntu lo. Hayi manje yawazi amachita kuhlezi kwamachita mfethu. Ngeke. Iziyale. abayi kumanyala Lento umanyala lapha right intwana. Right, as long as happy mina uproud wami. Hayi ngibonile izolo. Ngibonile lela langa leliya ukuthi hayi story sakho uyasimela. hayi kulungile Uyasimela story sakho. hayi kulungile Ngisho belisa nale gama leli bamnike lona nomntana bebamkhoza ngalo. Belisa kabi. Cha ntwana mthumela uhloniphi imeli yami mntu. Ngeke mntu. Angivumi mntu. Utukutuku ne? Yo man. Utukutuku nayo. Kanyiwe. Alokamaza lapha. Asitanyisa. atukutuka kezo Ngila ntwana into engila. Kahle kahle angilahanga bengisaba nokulaha mara cause umuntu ngize naye phela. Bayamchitela umfethu bamenze bachita. Ngiyacabanga basiphadini ne. Emagwazi. Yabona le ntwana besihlomena Saturday.
Hayi angazi ne maka lezi angazi maka ya. Ya ini bayamchita Uyokumela bachita uyokumela ngayo. uyokumela explain kwenzakalani. Angithole ibuzile Indaba phansi. Lincosi ithi yena ikati asishaya nontanga iyaphika ithi yakhala nokukhala. Ah, yayi Ha. amantombazana asile amantombazana. Hayi Ngiyangiphika. hayi hayi khaliza hayi uyabona ngize ngikhoza igama no. Ngiyangiphika. Eh? Ngama Isho kanjalo. Emakhosi aqava kwenzakalani? Amantombazana yakhulu. Emfethu leya mntana leya uku-wallpaper kuma chats ku WhatsApp emfethu Uphini. Upost ithombe asasemncane. asesemncane lock screen la ungitshela into ongitshela yona Thiphi ungitshela into ongitshela yona ngicabanga uyajiya. Ngiyaza bafethi kancane. Yeah. hayi hanya wasaba bo girl mina saba Ngicabanga uyajiya. Ngicabanga uyajiya. Mfana yazi umchito on ntwana like yazi on ntwana and right mouth kumele azifandele out cause hayi mangamtshela wena yoba otherwise angithola Iya. Ngiyangithola. So kumele ngibekele izinto zakhe. sothini Awuzitholela uthemi la vele le live isuka mina sikutshela. Thiphi mfana mina ngiyarafuleka no awuyisho into kodwa kuyisho Abuyazitholela uthemi. yo ha ngeke Sayenzeka vele sayenzeka into isokusemhlabeni la. yo that's why mina ungibone ngifaka ugel ku wallpaper na ku lock screen ngeke ukubone lokho Awu. ngeke Kumele ngifana. Indaba sifuna ukuba amahiyo ukuthi asifuna ukusave phela abantu. mina ngiyasho ngithi mfethu indaba on no girl nayo on Babuke lo post eminyawo vandaag. Ngiyambuza ukhambani manje uyahlanya. Asingihlanya ngani ngithi musona utshoya nontanga athi hayi ngitsho nontanga. Next angikazi uzuyalaha nokulaha. yo Thiphi ntwana yabona if bokhona Sunday ne like yabona lento oyishoyo no yo Uyaphika lo mntana. entwana emkhulumele ntwana yabona makuthiwa out ni ikhulumela ugel bengibona ngomanyala boy manyala boy you ungikhombi something nami ngiyabona ukuthi nami maybe someday yabona angazi sengizobona nami ngizokhuluma njengomanya phela umkhulumele ntwana athi amajita abhaye kasi ayasho ukuthi ayamazela mara wakaza ibambe yimi one I was like I feel it's like hey lapho Indaba ebuhlungu mayifika lapho. Yabona. Ayimfana. phela naye yabona ukuthi the way beringa ngakhona ne ukuthi hayi no personal no yo Ifanga mfana. eyifangayo lo mntana lo Ayifanga blind. ihlanyiswa i-easy Thiphi ntwana yabona lela easy Ay yabona lela easy ne inkinga ne ayimfana. Ngimubuzile umanyala ukuthi ngimsendele i-screenshot umanyala ngathi umanyala kanti akusumuntu wakho lo athi umuntu wakhe uloyo sengimanyala kwenzakalani andithole kusho ukuthi ne i-status lesi kade angasiboni mina ngiphaphile ngambonisa eish yabona ke ngesaya basho ukuthi indaba zabantu abayi-2 azingeke mfana mina sengisula apha hayi ngeke Thiphi ntwana emkhulumele ntwana yo Sunday ekugcineni yami yangithola nami ngithule ngibona into eyisona ntwana uyayazi le argument leyo ukuthi okay ngihleli namajita liyashipa and now uyazi ukuthi okay sharp ukhuluma abantu abayi-2
and then the rest yazi thina siyalaha uyangithola bese siya-eda noku-eda v yo makwazi yasho mfana ku-hectic. and yayibona leyo macala wayo leya yakhumbule le besibhlume nayo Saturday Yeah. yona nayo maseyifika la ijikela umanyala vie Liyayinjalo. it's and kudala ngimtshela kangimameli yazi manje mabasekasho kanje ne awumduna abasekanyusa isokisi lakhe naye ngenyongo Angithi phela liya obvious liyahlezi tshela umanyala amavako yabo. and ngiyabona ka ubeyitouched ka yo Iyamthanda phela lo mntana lo yakho. ngiyabona ubeyitouched Iyamthanda le phela. yayamncanywa yo Iyamthanda bona if benga asendele nethombe ezakhe sisemncane kenzeka iyaphila straight akusendele yonke into intona yami like yonke into ngaye wena ubona kahle ukuthi avele ufa ngawe yabo ugali assurance ukuthi mamela kawo ngento yakho ni mara at the end of the day yena uyazi ukuthi wenzani thola ukwenza i-cheek hayi intwana imenza imali intwana like imenza imali like umdube lola leyo part ukuthi emfethu menza side chick mfethu akusiyimali lo muntu makwa urayenzi manyara omile baba omile athi ngeke into beyilapha mfana yo ayibongaphamuka mfana yes ya mina ngila boy mina ngila boy khona uqinisa ula lava boy mina khohlwa kawo ikhila cabanga ke lesiya sengibula cabanga nje sokubuzwa mina ukuthi ngichile ngekhalaba ngenza ukuthi isikhalabani lesiya ngibuza ukuthi manje ngenze hairstyle khalabani ngifaka ama-braces akhalabani ndoda ekushubile ushubile manje uchuza khalabani blue yeah go ukuthi afaka sky blue wenze sona ngibona yami khudeka ngibonile hayi yasazi sky blue siyahlanya mfana yo Anyakuza kusipefile mina macala. Ya kia mina ngeni on mina ilava boy. ngeni on ngathi sikhafe Into zenzinga yethiphi kahle la. ngathi la emhlabeni sikhaphe wena nomanyara la umakwazi wena uyekile umntwana uthi namhlanje yena uyangibaleka mina ngazwa ukuthi ezikile wena wenzeni khiza awuyazi ukuthi yami ke mthoki sipara shapa uthi yaka Akere lena ke mchu. ke a utsiba mo you are cruising nice like ngiyabona yazi Bengam. wena chief bayizinto wena chief khona umntana uthemba i-text manje watisala ukuthi wena uyabhanya uchief manje utshele khiza khona tisishayelave ngithola ukuthi yami ukena bosipelete sipelete sekuyasishayela ukuthi emfethu etsala so chief anami mukhona lesipelete sithi kimi akangitexte manje ngibona ukuthi userious konje bathu bani mntana lo konje bathu bani uyazi awuthi yakho izincanyeni ujamzini ifanga utshani isifila ngojamza ifanga utshani kawazi isifila ngojamza
ayifuni next awuthi nami ngizofana nomanyara nomfethu umuntu wami lo ungakhuluma amagama kanje umuntu wami lo ngambizi ngelo gama lelo mangabe uyahluleka mbize ngoNhlekisi asifisa uthi sengizobiza ngoNhlekisi yeah hey usinqanyele uNhlekisi sukreno uthi amjabulile Is it a bad thing, Marakia? what's a bad thing Being calm. I'm connected wena uko come and collected kanjani manje hey baba ngishiyazi wena yeah I understand uyazi ngithini ngathi ngithu manje mina ngiyabona la check lo yana case ngizomdampa mina ngithola into ezimbi kanje ngawe amshiksi mntwana wonke umuntu mfana opozana nalento leyo bese yona hayi baba one man baba akadingi isizo one inkinga ne obvious sometimes nokusitsha ukuthi abantu abakufundi vele ujoyina denyosi maka sengithola ngifind out into engaka shamtabukana uthi gone yazi mina ngishaya mtabukane yazi mina ngenzani ngivele ngombeke listini umnikeze ini ngombeke listini elistini yani angumdilizi ngizogula nina suza sonilethela amahe ukudla kungasangeni angine medical aid awuthi yami manje uyazi lento beyisida amahlome kumele uzowaphuze nangestraw chief bantu simkhuzile athi une-medical aid uzozibona uzoza lapha elandmed yeah hayi enough lo amalipsi awapinki Zokula. no marindlela vele ngoba ikhasi laka vele awuzobona masophuma la uvele masophuma ngara uvele ngara nina kubelanga nipost kahle mina lesikhuza nikhuzeke ngingapost ngiyafela enough lo angeke simkhuze just nje for fun hayi enough lo hayi ngiyakuza simkhuza ngoba khona lesibuni hayi ukuthi sinamakwadi hayi okay enye into kumele ni-understand yiyo leyo okay mina ngikubuza ke thi yeah asakayalala ukwabisi makasacime ilight icamera Kenzakalani? uyagidla noma usucime bocamera buza chief ngifilo mntana lo njengoba umcava wena umcavela izinto ezigrand na hayi ungangibuza indaba zabantu chief okay fair ke asho ukuthi songiphendulile yabo ngithi sho ukuthi songiphendulile uthiyama ungayenzi kanjalo ole kanjani ma awuphendulanga sengazi but the fact ukuthi ungishiya ngama-question mark expect ukuthi ngicabangele njele ngicabanga kona lo ukuthi hayi ekwabesha ndoda wasocima ikhamera manje bekuwutshela nokuthi ungacima ikhamera uthini chief
Ngithi wena njengoba ubaleka ukungiphendula, ngiyakusho ukuthi sewungiphendulile. Ukuphendulanga uthi yami ngathi ngikuphendulile ngaziphendulanga. Yabona into engizenzayo. Ngithi mina sewungiphendulile. Ukuthi ubheka seyetiyeni. Yo. Awuthi yami wangifaka amagama ungalingi. Ngithi ukuthi njengoba uhalo ukuphendula lento bebeyiringa Sunday. Yiyo. Angishongo kanjalo ngizwe ngisho kanjalo mina. Awushongo kanjalo uthi mara kusho ukuthi ungangifaka amagama. No. Okay, asathe ngathi le question angibuzanga ke. Uyibuzile. Uyabona ukuthi wena usile wena. Hawo. Awusile uthi and abakutshela and mina ngizokutshela. Tiba. Angisanga uthi yami. Wangenza umuntu osile. Hayi. Ayenziwa le nto. Yini ngenziwa? Yona le bekumele ungitshele ukuthi ayona umazilist ezigrand. Yabona umuntu oright. Angithi ungene naye esikole. Phela uyazi umuntu mawungene naye esikole babu wazi file from A to Z. Mazilist ezigrand uthi umuntu ogrand. Mara mfana abantu ababhaya mfana hayi ukuthi bayahlala uma bakhuluma into eyi-one babonke. Mina ngazi abantu abakhuluma lezo zinto mina ngithi ngimazile into eyigrade umntana abantu. Yo maza right. Kuyafana noma thina singathini umuntu wakhe makamthanda uyamthanda bafithe nomkhethazi. Hayi njalo vele. Njalo. Cause manje nemali bayamsavela yabo. Ngamana ahlala ngabili. Uyangithola. Ukuthi manje siyasibe right. So thina siphube nje endabeni zabantu. Bayazi bona. Hayi ndevela uthi. Ibiyawo phela. Zisimosha into zabantu selgrand. Maybe thina simtshela lezi zinto yena uyazi. Uyangithola. Into ezingafuni. Ndevela. Yabo? And uyancanya. Mara yacaba yona yini into beyimela nena? Itim change. Now uthumshintshile mfiki. Ayikho into wrong ngalento leyo. Bayacanga ukuthi umshintshile ngicanga ukuthi umshintshile manje sabo. As long as you be happy bafiki lo ukuthi ini kanjani naye. Asindaba zethu. Hayi ndevele yazi. Isukuthi nasupporte omunye umntana. Mina ngiyayisupport, mina ngitshela ngathi mina boy ngima nawe. Makasa complain athi yini umntana ungenzi kanje. Siya complain asithiwa umntana usidi. Mina lapho ke angifuni nokusayingena le. Akase seka complain. Imidu ingene yabo imidu complain naye. Khade naye. Jabule naye. Hayi siyabuya nje. Mara uyazi yena usifake ingubusha uthi uyabona. Siyabuya. Amara vela ayikho enye mfana. Endusikhethela akekho umuntu omkhethela. Yabo, and akekho umuntu omfustile futhi. Katazi ukuthi yenzani from the start, from the beginning. Hayi ndinjalo vele. And uyancanywa la. Umuntu makade in love bafithu. Singamjudge. Mara nincane kakhulu yo.
Akusinto yini ukuthi amshiyo kwakhe. Emfethu sikule age lesikuyo. Yini yabonga kule Thande kakhulu ecosmos. uyenze kanje. Khona abantu abashadile abacala ukujola kule age bashada. Yeah? Khona abantu abacala ukujola kule age bashada. 2025. Sengiyasho kudala. Ha, sikadlohlala manje. Maybe naye isitori sakhe kuzoba yileso. Aziyakhala. Manje thina singathi umntwana abantu All right, hey, mangabe uzifunela umshado hayi. It's fine. Abo mosquito bazofike balume bese bayathula. Atsotsi igazi kancane. Fuck. Hayi Thiphe nawe mase uyavaya futhi. Emakwazi. Bye-bye, Ocha. Enda tuphumeleni kaw. Kanti uyabona lokuthi sekalele. Mina ngimangale wena usophumile uthama uthi ya. Emakwazi. Emakwazi. Awufaka uThiphe la mfethu fast bese ulale. Aphumile. Angikhiphile ngi-TikTok angazi kanjani. I am for you. Estás con esto se tablete. Akazwelanga mos. Ngi-invite. Wow. Ngikhathele mfana mina. Lala mfana, lala. Ayibe buroko mfana. Ngizwile mfana. Yayi lamabheka uthiya. Ayahlanga. Kancane. Naye akangini uyambona manje. Yeka. Ikaw. Asuyilungisa mfana mangikhathele mina. Ele boy kanjalo. Ya uthini?
Sure.